Sawubona mfundi and welcome back to Edufunda with your favorite teacher uMacele Bakantika. Le video engizoyenza manje it is done on special request by omunye wabafundi othe cela ngimchazisele kahle ngokubhebhetheka kodweshu kule ndaba le sibhizi ngayo incwadi yethu Impi Yabomdabu Isethunjini. Siyazi-ke ukuthi umbuzo wokubhebhetheka kodweshu ujwayele ukutholakala umbuzo omude. Ngiyazi ukuthi kunabafundi abaningi ababa ne-challenge mase befika embuzweni omude, kanti-ke akusinzima-ke ukuphendula umbuzo omude. Mhlampe nje asicaleni ekutheni luyini udweshu. Udweshu luhlukaniseke kabili-ke bantwana bami. Sizoqala kudweshu, mangisi lihlukaniseke kabili, sizoqala ngodweshu lokuqala. Kuba nodweshu langaphakathi, kube nodweshu langaphandle. Udweshu ilapho khona kusuke kunqubuzana khona, asithi lolu langaphakathi ilapho kusuke kunqubuzana khona imicabango phakathi komuntu. Kusho ukuthi umuntu uyazibuza, uyaziphendula, uyaziphikisa eyedwana. So lwenzeka ngaphakathi lolo dweshu lelo, ingakho kuzothiwa udweshu langaphakathi. Kodwa-ke udweshu langaphandle ilapho khona-ke sekunqubuzana-ke manje abadlali or umdlali or umlungiswa oqavile or umlingiswa oyi-main character ushayisana nabanye abantu, bese mase libhebhetheka wuye futhi lo mlingiswa obalulekile endabeni ubhebhethekisa. Kusho ukuthi uyayichubekisa le ndaba, kuyathungeleka, ngathi ngesiZulu kuyathungeleka. Angisho indaba izaqala ngabantu ababili mhlampe bashayisane bangazwisisani ngento ethize, bese mase esuka omunye eseya komunye umuntu exoxa noma esekhombisa ama-after effect alento kade yenzeka nalo munye wokuqala, sekubhebhetheka kodweshu. Uthola lapho sekungena abantu abaningi, kuyathungeleka, indaba iyathungeleka kanjalo, so suke selibhebhetheka-ke lapho-ke. So since umbuzo uthi kule ndaba yethu Impi Yabomdabu udweshu silithola kanjani, lubhebhetheka kanjani, asiqale-ke ngodweshu langaphakathi. Asithathe mhlampe for example ucele ngalesikhathi ukuthi esebuya eceda ukukhuluma nobafana bengazwisisananga kahle, esendleleni esebheke kuloya mfula yayeseyocela kuyo indawo yokulala. Wayehamba la endleleni ezibuza eziphendula ukuthi hayibo ubafana angamtreat-a ngale ndlela amtreat-e ngayo vele, sebashonaphi ubuntu kobafana ngoba phela bona bakhuliswe ngokuthi umuntu omdala uyahlonishwa, noma kuthiwa akalutho kodwa uyahlonishwa. So uyambona, uyazibuza lapho, uyaziphendula futhi uyacabanga. So liyashayisana-ke lapho udweshu langaphakathi. And then ukuchubeka kanjalo uma uthola nje umuntu khona nalawo bafana khona esendleleni ebheke kudokotela mdlalose, lokho kokuqala ayofuna usizo ngomshado wabo. Endleleni uyahamba futhi nakhona uyazibuza ukuthi how did they get here, bafike kanjani benoPopi la ukuthi umshado wabo uze ube sekucopheleni elingaka. Ngabe yini e-wrong abayenza, or mhlampe naye wuye ongenzi kahle kufanele ukuthi alungise. Uyazibuza futhi uyaziphendula yena uyedwana. So udweshu langaphakathi lelo. And then-ke asiyene kudweshu langaphandle. Udweshu langaphandle ilapho-ke sebenqubuzana physically, whether bayabambana ngezandla or baphikisana ngamagama, abazwani kodwa. Example futhi again, udweshu langaphandle luqala lapha ngasikhathi ucela ekhuluma nobafana, emchazela ukuthi usuke empaphalo ukuthi azocelela iy'ngane zakadadewabo indawo yokuhlala la, ngoba sebekhulile bona, abasakwazi ukuthi banakekele labantwana bakaLinoni. And then abazwani benobafana, udweshu luyenzeka-ke ngaleso sikhathi. Ubafana makathi hayi yena akabona ukuthi une-space and usazokhuluma nomkakho uPopi, makasuka lapha ahamba ucele njengomlingiswa oqavile or umlingiswa the main character obalulekile endabeni ubafana, uyasuka uyokhuluma noPopi, uyamchazisela ngale ndaba. Already uPopi akayizwa le ndaba, bayashayisana ngombono futhi ukuthi nje uPopi athi zizohlala phi le y'ngane, so beyashayisana. Udweshu-ke luyabhebhetheka lapho, lusuke kubafana laya kuPopi. Popi naye-ke mase sebecedile ukucabana nobafana, nangu uPopi naye akasaphathi kahle uMaxakushe-ke.
usebona ukuthi kunamaphutha akenze kahle uMaxabusho, ugcina lapho esemxosha khona uMaxabusho. Liyabhebhetheka udweshu. Khumbula indaba iqale kuphi? Iqale lapha ngoba afana noCele. Mara seyi-affect-e bani? uPopi. Kusho ukuthi ithungelekile, lubhebhethekile udweshu lapho kuPopi. uPopi naye useyalisusa, baxabene noBafana, uyalibhebhethekisa naye udweshu. Uselisa kubani? kuMaxabusho. uMaxabusho naye uzithola affected to the point ukuthi uyaxoshwa kuleli khaya, uphelelwa umsebenzi. And then lokushayisana kwabazali la endlini, uyakhumbula ukuthi sekwenzani? Seku-affect-a ubani? uMelody beno-Ethinasia la endlini. Liyabhebhetheka udweshu, selize ey'nganeni manje. Ethinasia naye usephathwa yinto zakhe, akazwani nabazali bakhe, ugcine uyadikibala, ushiya indlu, uyahamba, ubuyela eMpaphala. And makafika lapha eMpaphala naye ufika uhlangana nabohlanganisani, nabozithelile. Whatever le abatshele yona abozithelile nabolungisani, uLungisani aze athi efonini masekhuluma noBuba athi yena uyalulama uVikizitha. Yingani? Ingoba khona into abatshele yona. Ulibhebhethekisile naye udweshu, uselisekuphi? Le koMpaphala. Yabo, indaba iyaqhubeka. Abalingiswa ababalulekile balokhu bayayiqhubekisa indaba, liyabhebhetheka. Siyachubeka sithola noBafana at some point ushiya umshado wakhe ngisho uyahamba uyayohlala nomunye unkosikazi. Makafika nalapho khona nokushayisana, liyabhebhetheka udweshu. Njalo iqale phi indaba? Iqale lapha ngoPopi, not ngoPopi, iqale ngoCele noBafana. But kugcina kungena abantu abaningi ngalesi sikhathi ku-edeka abantu be-affect-eka, liyabhebhetheka ngaleso sikhathi udweshu. Mntanami laphaya embuzweni omude, into engakutshela yona ne, imibuzo bayibuza in a way ukuthi wena fanele as long as uyazi incwadi yakho ukuthi izigameko zenzeka kanjani, uphendula, uyayixoxa futhi, it's like retelling the story, but then ngale ndlela le asuke bayibuze ngayo, njengoba besho nje ukuthi bafuna bona udweshu ukuthi libhebhetheka kanjani. So wena sowuchaza based on udweshu, but uxoxa yona le ndaba yakho as long uyazi nje ukuthi okay, makwenzeka ku-1 kusuka ku-1 kuya ku-2 kuthi liyabhebhetheka. Enye example ebengingayisho ukuthi mhlampe bazobuza ngesimo senhlalo, yabo, ukuthi sinjani isimo senhlalo kule ndawo. As long uyazi indaba yakho, uzokwazi ukuthi okay, kule ncwadi kahle kahle nje kunomsindo, uzokwazi ukuthi akunakuthula, abalangiswa abazwani. So isimo senhlalo obvious asisihle. And then kube namaphathi la usucabanga khona ozithelile sebeyaphesheya, uyabona ukuthi okay, lapho ngathi isimo sasesiba ngcono, uyabona, isimo senhlalo usungasho ukuthi sihlukene. Kukhona la khona isimo senhlalo sibi, bese kuthi ngapha futhi eMpaphala ngendlela abafundiswa ngakhona benza singcono, kuyaphileka. Uyayibona nje, as long as ukhiye ukuthi mfundi i-understand incwadi yakho, yazi ukuthi izigameko zihamba kanjani, and then kulula-ke. So embuzweni omude-ke lokhu sekuyibhonasi nje ukuthi ngikuthiphise mfundi. Mababuza umbuzo omude, kuzoba khona isingenisa ngisho, kube umzimba, bese kuba i-conclusion. Guys, ngaceda isikole 2013, so ezinye izinto sengizikhohliwe nyana, but ngoba ngaleziya y'nkathi zami, so ngiyacabanga ukuthi ngakuchazela, ngakunikeza i-idea ukuthi wenza kanjani. Esingeneni esisweni sakho, abantu abaningi, abafundi abaningi baye bengazi ukuthi like bazoqala kanjani indaba yakho. Zama ukuthi esingenisweni sakho uchaze lento ozokhuluma ngayo, ukuthi uthisha noma esemakha lapha uyazi yena ukuthi, yabo, ubona ngesingeniso sakho ukuthi uyayi-understand-a na lento ozokhuluma ngayo, ozoyibhala la. Njengokuthi udweshu, sikhuluma ngodweshu ngisho kule video. So udweshu lapha mawuqala esingenisweni sakho, introduction yakho, angisho umbuzo utheni, uthe chaza kabanzi ngokubhebhetheka kodweshu. And then usuyangena-ke wena lapha esingenisweni, uyabhala isingeniso. Udweshu luhlukaniseke kabili, kunodweshu langaphakathi nolwangaphandle. If mangabe bathi babuze udweshu langaphandle, uzosho ukuthi udweshu langaphandle yilapho khona abadlali abaningi, abadlali phakathi beshayisana, bengezwani ngemicabango, not ngemicabango, bengazwani, ngizathini nje, ilapho khona abadlali bengezwisisani ngento ethize, bengavumelani. Kule ndaba yethu sithola udweshu lubhebhetheka ekubeni beluqale ngoBafana noCele.
isingeniso sakho siphelele sigcwele. Already uthisha ozokumakela uyasho ukuthi lo mntwana uyayazi into azokhuluma ngayo vele. Sonke siyazi ukuthi udweshule uqalaphi vele. Okay, usuyangena-ke emzimbeni wakho, usuyachaza-ke ukuthi hhayi, wathi nje ucele eqeda ukushayisana nobafana bengaboni ngaso linye, ubafana wabe seqonda straight ekamereni eyokhuluma nomkakhe. Benomkakhe futhi abazwani. Kukhona ukuthi bangavumelani ngento eyodwa ngoba nakhu kwenzeka ukuthi nokuthi nokuthi bathe bathi. Uyayixoxa futhi indaba yakho kodwa nje ufuna lama-parts la bangazwani khona, uyayibona? So, akusi into enzima kakhulu. Kodwa-ke sizoqhubeka. At the end nje ngizonicela ukuthi please do subscribe on this channel and share. Utshele nabangani bakho nabanye abafundi ukuthi beze bazo-subscribe bafunde. Ngiyazi ukuthi niyancedeka kakhulu and kunomfundi lapho wadlulisa ibongo. I really appreciate ngoba vele isikhathi asihlale sikhona ukuthi umuntu akwazi ukwenza lokho, but it's very encouraging ukunibona nikhomenta nibonga, kwenza ukuthi ne-channel yethu ikhule, ngikwazi nokugqugquzeleka nami ukuthi yabona nenzele more videos. So okwamanje ilokho nje. I hope kuzosiza umfundi othize lokho esengikhulume ngakho. Bye until next time.